Intuthuko kuleli soye awubheke wena kithi kunjani. Salibulisa emakhaya igama uShansel wakwaMangethe. Namhlanje ngilesivakashi umlandeli kaMgqumeni uzozazisa yena ukuthi ubani ubuyaphi. Igama lami nguSiyabonga ngwakaSithole. Ngibuye eMsindo emachunweni. Ngikuzwile uyasho ukuthi lana ulandela uMgqumeni. Why ukhetha ukulandela uMgqumeni? Cha ke uMgqumeni into engichaza ngayo wayecula ingoma ene message nje kakhulu, wayengichaza nje kakhulu. Okay. Yini yakuqhuquzela ukuthi ulandele yona? Okay, uthi i-message angithi. Yiphi ingoma kaMgqumeni oyithanda kakhulu? Leyithi intuthuko kulelizwe. Oh hey uyayibona. Uyayibona khumbula lo ngoma leyo. Ethi awubheke kwelakithi kunjani. Okay, ungakwazi ukuyicula kancane? Ngiyayicula. Ngayicula. Ayithi intuthuko kuleli soye awubheke wena kithi kunjani. Hayi siyabonga. Siyabonga. Intuthuko kuleli soye awubheke wena kithi kunjani.